zifike nontomazi sebazinikela zideleni sithandwa ngiphuzile na mawubheka no Nkosi nina besilo neba komdlokombane kulo lonke likaBithaniya kulo lonke likaPhunga noMageba. Ngicela ukunibingelela ngaphinde nginamukele kusona siteshi esikhulukazi Mlaba Media. Ngibingelela mina kuFwanka Shenkesho uJojo Evetevete. Bafowethu ngimele indaba zebhlungu sishayeke ingozi engeqhwa ntwala bafowethu. Kuhambe iqhawe not just nje umculo wethu kaMaskandi kodwa nje kwezobuciko ikakhulukazi nakwezokusakaza ubheka umfo wamculo. Abaculi ke bamaskandi abafana noKhuzani noThozani Langa bahambile bayobhonga emswaneni khona lapha emacunweni bafika bazonikela ngenkomo okukuhle kakhulu esifuneka sisincomeke isenzo esifana nalesi sekuthi bamazi umuntu ke omunye obe kanye nabo. Sizomkhumbula ke ubheka umculo bekuwumuntu ke obesakaza usikiya ngengoma oKhosini FM okuwuhlelo oludlala umculo wamaskandi. Siyomkhumbula ngale minyaka yango 2015 2016 esahamba nayo ngizwe umfo wamculo kusewuhlelo lamaculo uTalako. Siyokhumbula ukuthi nje waduma kakhulu benza iTop 10 lapha na ke siyokhumbula ukuthi phela impi ekaKhuzani noMthandeni yayisashisa bhenga lezo sikhathi. Kanti ke ubheka umculo ke bewumuntu ke obengene ngempela umculo wamaskandi ngoba abaculi abaningi bemmemeza njalo engomeni. Ngicela ukuzwa ke uvo lwakho uthi luthini ke umfisela uthini umfo kaMculo nanokuthi ke ubone ngathi ke indima yamaskandi ishaye kangakanani okudlula emhlabeni kwaleli qhawe. Ukudlule ngo like no share.